Khuzani Mpungose kule album yakho Khuzani oyikhiphile izwa ngami inamandla mfana mfana. Why ngithi namandla? Ingoba awucabanganga izinto eziningi, uvele waqonda ngqo, upgradeile kule album, upgrade uMaskandi futhi usebenzile mfana la kule album. And kule album ngathi umprofeti baba, kule album into zenzayo zidlula inyanga eziningi engeze iprofeti. Uyabona mfethu, ayikho into ebuhlungu njengokuthi abantu babethandana kube mnandi, abanye baze badele konke ngethandazo wabo, abanye mfethu baze beke ngishokolo obola qikizwe, kodwa mase bexabana abantu bese beyakhohlwa okubi okuhle ekade benzana kona. Omunye mase eba yinja, asho athi uyinja wena, baze bathukane nangezici zabo public, sebekhohliwe ukuthi before bathukane bake bajabule. Uyabona lesiprophet osishilo wathi namhlanje kumnandi kodwa kusasa omunye uzoba yinja, omunye abe imbongolo. Kumina Khuzani ube yiqhawe kuleyo ngoma. Ziningi ingoma zakho ngizilalele zonke, uyinkunzi la. And into engiyithanda kakhulu kule album baba, awutalabhanga, because ubonile ukuthi lento yokutalapha kahle abantu enjoy, abantu abane buying power. Lento yokutalapha akakho masipala ongathi let me invest 500 million to your business ngoba ungitalabhela kahle omunye umuntu. Instant ungawuluza u500 million kuthiwe into yeni nomsindo, into yeni divide abantu. Kodwa uyabona ungatalaphi kwakho kule album baba, ukhombisa ukuba business minded, ukhombisa ukuhlonipha futhi uMaskandi. Ngiyalithanda ukukhuluma iqiniso ngenhlanhla, iqiniso ngilikhuluma noma ingubani. Umehluko ngithi mangikhuluma ngomunye, kanti vele into nento abakhona amakhemp mhlambe enye abanye abantu abangayi understand into spirituality bathi hawu King Bheki ucheme nobani, uKing Bheki ucheme nalo, mina ngicheme ngisesenta. Njengoba ngincoma uKhuzani, ngelinye ilanga ngizoncoma omunye umculi, angifuni ukufihla lokho. Umenze kahle, ngelinye ilanga ngizomgxeka omunye umculi maye ebhedile, ngiyomgxeka nje ngoba ufuna simgxeke ukuze afake more effort. But Khuzani zonke ingoma zakho njengoba sengiyintele eyodwa khona ngisho eye gospel baba, othe mawuyishaya yangithinta. Khona ingoma zikaMaskandi ziningi, ngeke ngilokhu ngizisho, ziningi ziyatrenda, seyishaye ngisho amamiliyoni ezinye, uyinkunzi lapho. Kodwa lento yakho yokuthatha uMaskandi wawubeka kule level yale album yakho, mina ngikushayela izandla uyinkunzi. Lento yakho ukuthi ukwazi ukuthi ngale album kunabalandeli abaningi abaqhamuke kumaqhawe kaMaskandi ahlukahlukene, abafikile bazojoyina ngoba befuna lolu hlobo laMaskandi olenzile. Uyinkunzi mfana, uyinkunzi Khuzani Mpungose, uyinkunzi. Ngicela futhi mzwane ngigxeka ngelinye ilanga ongibeke, ngicela ukuthi ngelinye ilanga mzwane kuthiwa ngiyagxeka, kuyobe ngigxeka ngokweqiniso nangokuthembeka, kuyobe ubhedile inkunzi. Kodwa mawenze kahle ngiyohlala nkuncoma, mawenze kahle ngiyohlala nkuncoma. Nomunye uMaskandi futhi benze kahle ngiyomuncoma. Ukuthi abanye bayanyanya, angisebenzi mina ngokupretenda. Njengoba ngincoma lokho, ngincoma from the bottom of uzwane lami. Sebenzile inkunzi Malanga, siyabonga koMpungose. Siyabonga edlozini la komama wakho, siyabonga kuyidalwa ngalomsebenzi owenzile. We are very proud of you. Show me. Ngithi ngamanje angifuni ukwanda kakhulu. Sengilithintile likaMngomezulu. Ngalithinto loKhozi FM. Khozi FM
sicela ningasixoxeli.